Ekhaya sisakhula thina ngekhathi zethu umkhulu ngeke kashiyela amasi nje ihlongandlebe lala ekhaya ngesikhathi umkhulu ekushiyela amasakhe usuke ekugcoba ekunika ihlalo ezinkulu ngoba amasi kamkhulu noma kababa avelela wenza okuhle wenza kuphakama umaskandi nangu into encane uye wasebenza nekwaya nje into engajwayelekile mhlawumbe abantu abazi ukuthi umaskandi kuyinhlanhla nje ukuthi mhlawumbe kuthiwa khona abantu abangilandelayo ukucosha nje lapha nalapha ngihlanganise nami nokulandela ke isiyalo lesengashiwa naso nokuthanda into engiyenzayo nje lapha ngimi namaciko aziwayo kakhulu ngimi nobaba uSomnadi ngapha ngasekudla sami bese ngiba nobhuti uMthakashana ngapha kwesami kwesokunxele okwamanje sacela sikhulume nobaba uSomnadi baba Somnadi siyakubona ukhona lapha endaweni yasentondweni ngabe baba uSomnadi uzokwenzani lapha Angibingelele ngenkulu inhlonipho ngikhuleke kwesenkosi ubaba umkhwanazi uShamase ngithi awu ngiyakhuleka nkwali yenkosi enhlabathini enginyathela kiyo nakwabayakhele bese ngiphinde ngikhuleka nasenduneni nayo futhi okumkhwanazi kuyacaca ngempela ukuthi hayi elikaveyane lele sikulona lapha sisentondweni bathi kwabani bathi kwaNdombela ngizwile nje esho kumama lapho khona cha namhlanje njoba silana ngiphinde ngibingelele nalapha nakumfoka amathonsi ngithi uMthakashana shekimbuya ngiyathobeka mfowethu amen lana sisendaweni yaseMtuba entondweni kwesenkosi umkhwanazi njoba usibona silana sihambisana nensizwa yakwamathonsi enesiphiwo esisimangaliso eshaya ingoma ngendlela eyisimanga engazange itshekisa intamo ukuthi mayithi isimo sami sinjani cha insizwa nje awuyizweli ngoba insizwa ayizwelwa vele ngoba kusemtsizweni ngicabanga ukuthi lensizwa ibuyisa ithemba kubantu abaningi abasesimene esicishe sifane nayo yikho ngikusho lokho ukuthi hey kufuneka ngempela uyimisele mawuphila ukhuluma uhamba kuleso simo phila namhlanje ke nakho esikuzele njoba uzwa nje emva kwethu kuvunywa ingoma kuvunywa ushamene sizokhulisa abantu abancane sizobatshela ukuthi mawumncane vikela ikusasa lakho biyela ikusasa lakho ulibiyele ngothango lukafenisi khona amadimoni nobubi bama drugs nakho konke okubi kungeze usondele eduze kwakho abazali bakhe abayiqhenye ngawo isigodo sakhela siyiqhenye ngawe inkosi yakhela iyiqhenye ngawe induna yakho igoso lakho ngoba wonke umuntu mayezela unabaphathe endaweni awukwazi ukuphilela njengesilwane nje ungenamkhuzi awunanduna awunagoso mawuyintomba awunaqhikiza awunabani ingakho kunjena nje mase kukwamazenzele nje noma kwazenzela isigodi sasemsinga kusuke sekonakele kanjalo so sizobakhulisa abancane ukuthi mawumncane mawusesigabeni sokufunda funda isikole hloniphe ekhaya abazali hloniphe othisha ngoba phela umbala kuyiwona wona awuzoqala ngoba sekukhona okuhle ofuna ukwenzayo umbala wakho uqala ekhaya umbala wakho ubonakala esikoleni umbala wakho ubonakala eklasini ngesikhathi ubekwa nje uba yiprefect esikoleni ilapho sokubonakala khona ukuthi ingane discipline kubonakala ngisho uba clean kwakho uyingane kubonakala indlela oyiphatha ngayo othisha abayithumi ngisho ingane etolo iyobathengela ukudla mayidika abayithumi ngisho etolo ingane ebonakala ingathembekile manje ngakho umuntu ngisho ekhaya sisakhula thina ngekhathi zethu umkhulu ngeke kashiyela amasi nje ihlongandlebe lala ekhaya ngesikhathi umkhulu ekushiyela amasakhe usuke ekugcoba ekunika ihlalo ezinkulu ngoba amasi kamkhulu noma kababa adliwa unoma ubani awadliwa noma umuntu ongelusi umuntu ongathunywa umuntu ongenzi lutho akalutho vele iqalekiso siqale ekhaya kuye ngalelo langa Nkosi yami ubona ukhula kunzima nje kwabanzima ekuqaleni leya ndoda kwakufuneka ikubusise umkhulu wakho nogogo wakhe ekhaya abakunika ngiyibusiso ukudla okusale kumuntu omdala kusuke kukunikeza isibusiso kukunika imendlela ingakho ke sobatshela abantu abancane ukuthi lesalukazi ohlala naso lo gogo lo umbhekisise njengoba usuke umbona edla nje kushiyela usuke kushiyela yonke into yekusasa lakho usuke kushiyela izibusiso kodwa mawuhluleka ukumbuka ngeso lenhlonipho nomdlalo odlala kahle ibhola kodwa mangabe ikhono lakhe engalisekeli ngalutho lelo khono liyashabalala sikhale thina sithi washona lapho sibanibane ebholeni cha idiscipline ayikho akaphatheki
uyabona kufuneka uphatheke utsheleke ugadwe uphathwe uzwe utshelwe sizotshela abantu abancane ukuthi awusubhubha umhlaba lamadipha aphuzwayo aphuzelwani lokuyilenisa nokuyikhunga kungokwani ngoba vele isikhule esihlatshwa ameva sikhulalwe ebayeni inkomo zingaphelele ulale phakathi kwazo ufudumala uncikekizo kanje inkomo usuzoze ubulalele lokho ukuthi uxoshiwe ekhaya ayikho yonke leyo nto asifundeni ukuqala sibe strong simelane nempilo lokho kusuke eqala sikhula kusuke kusifundisa ukuthi asiyile emaswidini ebudaleni asiyile emakhekheni asiyile enjabulweni kuphela kepha siya empini yobudala lapho sizobizwa khona ngobhuti nobaba nomkhulu la amagama onke ke mawuzelwa ayasetshenzelwa ngiyawuthanda umdlalo webhola ngoba uthwala inombolo emhlane Mthakamathonsi umdlalo webhola wonke unenombolo emhlane le nombolo iyaguide ukuthi mawuyoheada ikhona buya phela uzohlala kwiposition yakho ngoba wena ithi indaba udlala kwibackline nemuva uyabona uzobuzwa lapha i-team mayidli ukuthi ubusuyephi na le nombolo sokuyithwala leskipa siyakhuluma sibuza wena amagoli mayingangenanga ukuthi aphi ayikho into engiyithanda njengomdlalo webhola nathi ke kufanele sazi ukuthi mawuzelwe uphila kanjani uhlala ngaphi makuthiwa kuhleziwe makoti kuhlelo umama iphe yakhe indawo ubani ubizwa ngani endaweni kubuhlungu Nkosazane ungazazi ukuthi uyintombi uyinkehli uyini umakoti kufuneka uzazi inombolo yakho ukuthi ubani ungaba umuntu nje ophila njengesilwane uyayizwa indaba sizotshela abantu abancane ke namhlanje ukuthi wonke umuntu akazazi ukuthi ubani igama obizwa ngalo liyasetshenzela ngeke ube ubhuti ungazi makukhisimusi ukuthi ingane kufuneka uthengele amathawula namarokwe neqephu namateki necathulo neuniform yesikole kodwa uthi ubhuti okwenzani ubaba okwenzani awuyazi uniform ukuthi ibiza malini kodwa lapho uyabazi ukuthi bayimalini hayibo uzavele waqeqa magula ngisacela ukubuza ukuthi ke kumaciko kamaskandi mhlambe ungabachushisa ubathini njengoba usumkantshubomvu kwezomaskandi ikupho ngabatshela nje khona angithandi ukungena koze kwethu kodwa ke sekuzophendula ngoba usushilo ngoba ngubhuti wabo nguyise wabo abanye cha hayi akukho kudlula ukuhlonipha nekhono liyahlonishwa nodumo luyahlonishwa noma ungangena emculweni ukuthatha ukubeke ephi la uqhamuka khona nathi isiqhamukile masiqhamuka kuthiwa uSomnadi kuthiwa delicious naliphi iciko laliqhamuka khona ngendlela elaziwa ngayo hayi unganaki lazohlwele kakhulu onaka ngokuthobeka nangenjabulo kodwa lo msindo ungangena endlebeni yakho kuze kweqe ngoba hleze ungadala umonakalo ukuphazamise uyabona ngithi ke noma sekuthiwani la uqhamuka khona noma inhloko omuyizwe singakanani phambana naye ayithi inhloko omoyenyuka kodwa wena mnikazi wayo wehle ushone phansi inhloko omiyenyuka mawuqhamuka kodwa umnikazi wayo wenze njani uyehla mina ngifica lesikhathi nje ngiphila ukuthi nami inhloko omo ngiyayazi mayifika kumina kodwa ngiphambana nayo ithi inhloko omiya phezulu ngishone phansi mina ngehle kuyasiza ke lokho kakhulu bengizothi koza kwethu abaseza asebefikile bayibamba indawo baningi bayibambile kumnandi kakhulu siyajabula futhi ngoba nathi safica abanye nabo bafica thina nabo abanye bazofica bona akube khona ukuthi kubonakala ukuthi awu cha bayimele kahle indima kube khona abancane abakufundayo bangafunda okwrong ngoba mabefunda okwrong usho ukuthi kudukiswa isizwe bengizothi ke asibambeni kahle lento beyibamba abafowethu abancane ibe yinhle kakhulu kuningi sekusetshenziswe sekuhlukanisa unyaka kufanele sikubonge umaskandi wawubukelwa phansi ongahlukanisa unyaka umaskandi into eyibukwa fail leyo uyabona kuthi into yabantu nje abangahlelekile uyabona namhlanje sesisaphinda iminyaka abafowethu bekuhlukanisa kwaqala umroza kwawunto encane kwawukhuzane wazwaphinda konke lokho siyakubonga siyayithanda into enhle ngoba mangabe kunyuka umaskandi kuphakama lonke igama likaMaskandi lo yedwa suke wavelela wenza okuhle wenza kuphakama uMaskandi nangunto encane uye wasebenza nekwaya nje into engajwayelekile mhlawumbe abana abazi ukuthi mawucula uMaskandi inote uyalazi uyabona ama note uyawazi
ukuthi do re mi fa so uyabona uthathwa ngathi nje umuntu kaDabuluzwane athi lutho cha nenkolo ngathi asiyazi sikhulele ekhaya nje nogogo noma masilale ekhaya kuyathandazwa into engiyithandayo ukuthi umuzi mawakhile awuyazi into eyenzeka ngaphakathi ebusuku umuzi nomuzi unento zawo before kulalwe kuyathandazwa kweminye imizi ungabona izingane ezidlala entabeni ngokufana senze kokufana esigangeni kodwa mangabe wonke umuntu eseya kubo uyazi ukuthi thina la ekhaya siphila kanjani so ke asihloniphe nje sithandane sibambisane siye phambili sise phambili into yakithi baba siyabonga kakhulu ngapha kwesami kwesokunxele yimi nobhuti uMthakashana bhuti siyakwamukela ngiyabonga kakhulu ngizothatha leli thuba ngibingelele ubaba uDelicious into emnandi kodwa esabekayo usegeqa amagula yabo nje lenkulumo aseyikhulumele isengithathe nami yangibeka kwelinye izinga kuninga sekukhulumeli siyabonga ukuthi kube khona obaba abanjengo baba uSomnadi umuntu kuye kube ebhlungu enhlizweni yakhe emehambela indawo efice kusenobaba bakanjena uma ucabanga nje ibackground yakho la uqhamuka khona nangendlela mhlawumbe ubaba bakhe abaphila ngayo so nje siyakubonga kakhulu baba ukuthi nihlezi nikhona phambi komphakathi phambi kwezinsizwa phambi kwesizwe kuningi okufundwa kunina nesikufunda kunina futhi ubuqotho bena nebugcina kunina kuphela niyakuphaka nabanye abantu ukuze bezokwazi ukuthi bebeqotho siyabonga kakhulu kuleyo ndawo cha ngibonga kakhulu nje nami ukuthi ngibe ingcenye yalomcimbi ngicabanga ukuthi sibonakala isidingo sokuthi mina nobaba uSomnadi sibe ingcenye yalomcimbi ngoba kube mhlambe besingabantu abangahambi kahle emhlabeni angikholwa ukuthi ngabe sibiziwe ukuthi sisize kulomcimbi so siyalibonga kakhulu lelo thuba elingqayizivele yebo bhuti siyabonga kakhulu umuntu ofisa ukuba secathulweni zakho noma ohamba enyathelweni zakho mhlambe ungamnikeza yipi indlela yokushona phambili siyazi ukuthi ugida ingoma hey kunyakaze ngempela umhlaba so sifisa ukwazi ukuthi ke njengababukeli njengomthandi womlandeli wakho sifisa ukwazi ukuthi yipi indlela esingenza ngayo noma mhlambe iadvice ongamnikeza umuntu ukuthi agcine ehamba enyathelweni zakho sizabona nombuzo ongibuza wona uthanda kubanzima kodwa ngizophendula ngendlela engicabanga ngayo ukuthi angilazi izinga engikulona ngoba ngizothi lokho engakhona ngimazi umuntu okuthiwa usezingeni eliphezulu ngenxa yengoma noma mhlawumbe thi umuntu unento yonke ayidingayo ngenxa yengoma so kuyinhlahla nje ukuthi kube khona abantu okuthiwa bangilandela kodwa nje angiyazi impumelelo yengoma ukuthiwa nje uphumelela usebenzi njengabaculi bamaskadi nayo yonke into oyidingayo ukuthi ugeda ingoma hayi angiyazi kuyinhlahla nje ukuthi mhlawumbe kuthiwa khona abantu abangilandelayo ukucosha nje lapha nalapha ngihlanganise nami nokulandela ke isiyalo lesengashiwa naso nokuthanda into engiyenzayo nje akukho futhi okunye ukuthanda into oyenzayo yebo akukho futhi okunye nanokuthi ke mina ngaba umuntu waphela nesimo sokukhubazeka kuyo ke into ethanda ukuthi ingivimbele kakhulu leyo makufanele ukuthi ngenze izinto yabona izinto zami ngizenza nje njengomuntu onormal angaze ngize ngibe nomqondo ukuthi mina khona inkinga enginayo ya so nje ngingathi nje konke umuntu obukelela umbukiso njengamanje kubalekile ukuthi umuntu abe positive angayithatheli phansi ngisho ukuthi ubhekene nasiphi isimo ngoba yabo nje mina njengoba ngihamba ngomlenze wensimbi kanje khona umuntu ongakwazi ukuhamba ohleli wheelchair phansi so lokho sokubona wena kubhekene nawe uyijeje kukhulu kanti khona omunye umuntu onokukhulu kakhulu ukudlula wena yabo so empilweni kuthiwa sikho ayikho justification there is no justification in life uyaphusha nje uyephambili koze kulunga so nje ngathi nje koza kwethu esigida nabo ingoma kuyabonakala engazuthi ingoma esithanda ukuthuthuka kulezi insuku but ke sifise engazuthi le ntuthuko yengoma ingangafika nokuhlakaza izizwe noma ukuhlakaza umsizwa ngoba once wangenelela intuthuko noma wangenelela imali ezintweni ezihlanganisa izinsizwa kuba nezimpi so sifisa nje ukuthi ingoma ezikhulu ixhasa ideveloper sibe nomqondo wokwamukela izinto siyi-understand kahle singasebenzisi isimpi nokuthi obani asizwani nabo yabo ngoba iyo into ezobulala ingoma leyo ngoba nje kulabo December sisuka kuona lukhona uxhaso olufikile olukhishwa ama department ukuthi kuxhase kuyingoma kodwa ko association beyingoma
umuzwa nawe ngandlebeni uyezwa ukuthi akukuhle kahle. So izinto ezinjengalezo kufanele ukuthi sizame ukuthi sibheke kakhulu uxhaso alingezi lizobulala ingoma kodwa aluze kahle sul understand sichazelane la okufanele sichazelane khona ingoma iqhubeke phambili ngoba ingoma kade igidwa ingakhokheli imali basho bigidwa nje ngothando. So akungathi ke mase kufika izinto eziwuxhaso bese ingoma iyafa. So nje ngingathi nje siyabonga kakhulu ukuthi sibe ingxenye yalomcimbi namhlanje. Yeah. Siyabonga kakhulu, siyabonga nababa uSomnadi. Siyajabula kakhulu kuba nani namhlanje ohlelweni lethu, siyabonga. Siyabonga kakhulu.